Hallelujah. Enye into eyenza ukuthi siphelele ngamandla endleleni kungoba singazi ukuthi singobani sibheke kuphi, sibekelwe lapha siya khona. Lapha ke sifunda khona sithola Paulo indoda kaNkulunkulu ubizile ama-Gentiles. Ngizocela nje uhambe nami wena ufunda ngesizulu. Ukhona ephethe lesizulu? Ayikho ephethe lesizulu. Okay. Sithola ke uPaulo lapha ke kwabaseKorinte besibili le ndaba ichapter yonke chapter 11 noma baseKorinte lapha uPaulo ubhekene ne-situation ethi abaseKorinte they are beginning to doubt whether or not what they have is the true gospel. Hallelujah. Kusho ukuthi into yama-false doctrine kudala ikhona. Manje, hallelujah. Hallelujah. Manje uPaulo simthola lapha ubhalela abaseKorinte. Le verse esifundayo uverse 1 uPaulo uqala ngokuthi bekezelelani ubuwula bami obuncane noma ngibekezeleleni ebuwuleni bami just for a moment. Hallelujah. Uverse 2 esizokuxela kuye lo verse 3 uthi uPaulo nginobuhawu ngani, or I am jealous of you. No, I am jealous for you. Correct English. What I am jealous for you with the jealous of the Lord. Hallelujah. I'm jealous for you with the jealousy of the Lord. Mawufunda lafunde khona ku 34 Exodus verse 14. Bible lithi uNkulunkulu onesikhwele. Igama lami usikhwele. Hallelujah. What my name is jealous. Praise God. Yini Paula ukhulume lamazwi ngoba singama-Afrika ngofuna sithathe kancane ngoba le ndaba iyathinta kakhulu thina indlela esiphila ngayo, kodwa sizoyibheka ngasesayidini lamaJuda. Hallelujah. AmaJuda wayenalento kule verse esifundayo noma ke uverse 3 uverse 2 uthi nginomhawu noma ke I am jealous of you with the jealous of the Lord. I betroth you, or I engage you to another man. Hallelujah. Uma uphethe iBhayibheli lesingisi ngicela u-underline another man. Hallelujah. Underline what? Suka. Awubuko seceleni kwakho nje umbheke ungasho lutho. Mbheke. Hallelujah. Ubese sowuthi lapho kuye noma umbhekile uthi I have another man. Moshe sitheni kumkakho ngiyabona uzosho ukuthi uthini manje. Pinda ubheke I have another man. Upawula uthi I have betrothed you to another man. Okusho ukuthi khona indoda wawunayo. Upawula uthi ngikhiphile leyo ndoda. I have betrothed you to another man. Ngamanye amazwi I have engaged you. Nenye indoda. Ngunikeze indoda. Hallelujah. Ngiyamthande uyabona mawushumayela uyazi. Uyafuna lo buso kube right ngoba ubunye ubuso buqedela intshumayelo usibhale kanjani. Awusazi ukuthi ngishoswa naye. Kakhuluma ngumka ufuna umkaphe wona hlale. Hlale right nje. Noma ngaba sisho kahle kodwa benjani. Be right. Uyakhuthana noma behlala abanye bengathi amen kodwa yena bayibhekile ethi amen wenza njani. Uyakhuthana.
ikhathaze kakhulu hlale emuva lapha umazi ukuthi lapha emuva. Haleluya. Awamnamwe ingubo emuthi. Nginomgqola kahle manje. Haleluya. Hayi nosiphakanyiswa praise. Now, uthi ngaphambi lapha ke. Ngikwendisile kwenye indoda. Haleluya. Leli gama lithi kwenye indoda njengoba bengichaza. Elisho ukuthi ikhona enye ukunayo. Shutha amaKorinte wenye indoda. Uthi kuPawula ke, I have taken you from that man and betrothed you to another man. Hallelujah. Le ndoda athi ke ngikwendisele kuyo, ithi le ndoda ngikuNkulunkulu nesikhwele. Suka le madoda. Indoda engafuni ukutshwa namanye amadoda ne. Ayibhango. Sumubhango wentimali. Hawe suma madoda. Ala eAfrika khona uvelufe uthi qhebeka kudufe phakathi. Uzothi basekhona umuntu hawe suka. Wathi ucabe uma kungapha umama ethi ubhanqa abini uma kumbaba indoda ifuna ukuthi umama understand. Angithi abenithi bomama siboneni. Hayibo. Yeah. Hayi ibushomi into yokubhanga. Hallelujah. Uthi uPawula ke le ndoda enenzise kuyo. Indoda yabhanga. Igama layo usikhwele. Hallelujah. Izisho kuMose. Ithi Mose shaya kuIsrael. Uthi uJehova uNkulunkulu nesikhwele. Igama lami usikhwele. Hallelujah. Praise God. So uthi kuPawula ke ngikwandise le ndoda. Le ndoda inesikhwele. Ayibanga. Praise God. Leke kwa Israel ngalezi yakhathi zoPawula. Nange ikhathi zangaphambili mawufunda kuchapter 24 kuGenesis. Uthi uAbraham encekwini yakhe eyona iphezulu nazo zonke iBhayibheli ithi the chief servant kaAbraham. Sekufike isikhathi uAbraham ethi iBhayibheli wayesekhulile ngeyithuba. Futhi uNkulunkulu esembusise ngakho konke angambusisa ngakho. Uthi ke uAbraham ke kunenceku yakhe. Thatha isandla sakho sokunene usibeke ethangeni la. Ngifuna ukuthi uhambe uyothathela indodana yami kumakoti noma uyomfunela umfazi. Ngifuna ukuthi uyomfunela ezweni lakithi la angasuka khona. Haleluya. Usho ukuthi lento yomfazi awuvele ubhuduzele uvuke ekseni kumele ukuthi ucatshane ukuthi utholakala kuphi umfazi. Sezwana insizwa benithi izandla. Jana esimele ngomhlanje izolo leyinsizwa madoda awusukane. Hallelujah. Praise God. Uthi ke uAbraham hamba ufunele indodana yami uIsaac ufunele umfazi ezweni lakithi. Uthumela ke incebo yakhe the most senior and the trusted one. The most trusted servant. Athunyelwa noma ngabe mbani makufuna umfazi. Hallelujah. Uyamthumela kuyahamba. Uthi ke kunezinto amtshela zona ukuthi uyomfunela endlini kaBaba ezweni lakithi nakubantu bakithi. Hallelujah. Siyazi indaba ngokusho yona. Ahambe. Ngithanda uma isemtholile. Siyazazi izinto ezishoyo incebo. Uma isemtholile ibuya nayo. Uma isemtholile ibuya nayo. Ngithanda uma ithandaza incebo kaAbraham. Ithi Nkosi uze ungisize nokungisiza uNkulunkulu. Enkosi yami ungisize uyiphumelelise indlela yami. Hallelujah. Ungisize wenze njani? Uyiphumelelise indlela yami ukuze ngithole umfazi oyifanele indodana yenkosi yami. Hallelujah. Usabuya nayo ngifuna ukuthi sibambe lento ethi nesikhathi sakwa-Israyeli sakudala kwakunomuntu obizwa igama lakhe i-intermediary uma kuzoshaya. Lo intermediary umuntu othunywa
ekhaya kwamkhwenyane eye ngale ayofuna umfazi. Uma efika ngale nguye ofika thathe over. Uma usuthi na umakoti wami indoda, haleluya. Lo muntu ke kwakungayabi noma ngubani, kufanele kube umuntu omaziyo umkhwenyana. Awu moya ongcwele, haleluya. Umuntu omaziyo umkhwenyane ukuthi uphathwa kanjani. Umuntu omaziyo umkhwenyane ukuthi udlala. Umuntu omaziyo umkhwenyane ukuthi izinto ezimjabulisayo ezini. Umuntu omaziyo engazi umkhwenyane kuphela, kodwa azi nabala ekhaya ukuthi uphila kanjani ekhaya. Haleluya. Amasiko akhona neculture yalekhaya ufuna kube umuntu owaziyo. Babethi ngamaRoma i-internuncio noma ke ngesiHebrew bathi shoshaphi. Angazi there's another language. Ngesi-Greek, paranouns or something. So lo muntu loyo ke you are the most trusted person kulekhaya ethunywe ufuna umakoti. Haleluya. Uhamba uphethe ipackage yezinto, kodwa into ayiphethe okokuqala yokuthi lo makoti ufuna kube umuntu onjani. Haleluya. Okwesibili uphethe ipackage of instructions yokuthi lo makoti kuzomele afundiswe ini angakafiki la ekhaya. Haleluya. Praise God. Lo muntu lo njengoba ngisho kumele kuyindoda eqotho neyethenjwe kwethembekile. Uthi ke uPaula lapha ke lo muntu lo internuncio noma le intermediate wayefika bambe umakoti ngengalo. Haleluya. Mbambe ngengalo mphe ukuthi ufanelekile into ayongena la. Ebese uhlala naye abasekhaya bemnike bethi hlala naye umkhoji ukuthi lo hamba azolungena uhambo lunjani. Haleluya. Manje ke indaba yokuthathwa kaRebeka ethathwa uIsaac yafana nendaba yebandla ethathwa uJesu. It was a prophetic marriage, noma a prophetic wedding. Haleluya. Uthi ke uPaula lasikhona, uthi ke uPaula umathi uzibona intermediate. Haleluya. Intermediate ethunywe kuJehova. Uthi ebandleni lamaKorinte, uthi ngiyakwengisile noma I have engaged you to another man. Amanye amazi izinto bozenza naleyo indoda sekumele ukuthi zime manje. I have engaged you to another man. Hallelujah. Asikho ke isikhathi esicritical. Uphi wena. Akekho namuhla ukhona wena. Antu wena sibengejisile. Dumzana. Angithi. Asikho ke isikhathi esicritical empilweni between isikhathi se-engagement nesikhathi sokushada. Hallelujah. Izilimo ezinene noma ke ukonakala komshado okuningi uqala kuleso sikhathi leso. Phakathi kokuthenjiswa nokuthi uyoshada. Hallelujah. Yindaba kube nalento enje. Usathane uma abantwana bakaNkulunkulu, usathane akafuni kube ne-holy union. Akafuni umshado ongcwele. Ufuna ukuthi kube khona izinto ezifakayo. Ukuze uhamba uyithwele, utshala inhlamvu of destruction of your marriage. Ujwayele ukuyitshala ngaleso sikhathi. Hallelujah. Futhi ngaleso sikhathi lapho khona abazali baba novalo ngengane yabo. Ngoba isithenjisiwe ngithi. Sekumele ukuthi iqoqe iphathe kahle. Akusizi ke uthathe udlwembu ukuthi uzofuna ukuqoqa kanti wena ungayiphathanga kahle vele. Uthi sezizayiphatha kahle manje ayasasizi lutho. Luzavele ukuphokha. Hallelujah. So ileso sikhathi lapho khona usathane namadimoni ney'ngilosi zomnyama lapho zihambela khona kakhulu mosindiswayo. Ngayizwa lento angibheka le nkosikazi lentombazane nesilende sinye ngangasazi sinjani.
ngazizwa ke iyibo ukuthi sikhona. Hallelujah. Praise God. Yiso ke isikhathi esicritical kwakumele ukuthi lo internyuzi abe seduze nayo intombazana. Hallelujah. Ayibambene nga. Praise God. Ukuze kwazi ukuprotect. Uthi ke uPaula ke ngifise ukuthi ngikuveze nguyise kumyeni uChrist. Uyintombi emhlophe nababa. Hallelujah. Ma ngiyamthanda umsuthu manje. Umsuthu uthi asanali isikoti angazi ukuthi yini le. Angazi ukuthi kodwa uthi asanali isikoti. Ngibona umsuthu le. Kunjani? Ithwale asanali isikoti. Asinali ikoti. Something like that. Kushuthi ukuthi uPaula ngifuna ukuveza kuChrist ungenasithi. Oh yes. Hallelujah. Ungakho ke hallelujah. Praise God. Uma ufunda kuJohane lasifunde khona chapter 3 verse 29 and 30. Uthi uJohane ayifunde ukuze nayo isikhothi. Funda. Verse 29. He who has the bride. Uthi ke he who has the bride noma ke onomlobokazi onomakoti. He's the bridegroom. He's a bridegroom. Umkhwenyana. Hallelujah. Akunendaba abibikho kodwa uthi onomakoti uyazi umakoti wakhe. Hallelujah. Uthi lo ungumyeni noma umkhwenyana. Kubela. But the friend of the bridegroom. But the friend. Hallelujah. Amithi ngithena kini lo muntu oyi-intermediary kufanele kube umhlobo kamkhwenyana. Sezwana sesalandelana ngithi lapho. Ukusho ukuthi lo muntu ongiyena obangumakoti ngengalo amfundise ukuthi kuphilwa kanjani lapha uyakhona. Kumele ube umhlobo kabantu. Kufanele umkhwenyana amazi ukuthi umkhwenyane yiziphi izinto ayithandayo nangayithandile. Hallelujah. Uthi ke lapho funda liphinde futhi la. But the friend of the bridegroom. But the friend of the bridegroom. Noma ke umhlobo kamkhwenyana. Who stands and hears him. Omayo ezwe. Awumeyanjana sizolisizo. Onomlobokazi ungumyeni. Yeah. Kepha umhlobo womyeni. Umhlobo kamyeni. Omiyo. Emuzwa baba. Hallelujah. Umhlobo kamyeni uhlala njalo ebeke ithembe uyibeke kuphi? Nkosi yami. uJohane angithi uJohane uyathunywa uhamba phambili uyi-intermediate. Uthi uhamba phambili uyovula indlela uvulele umyeni. Uthi uJohane bayabuza uJohane lapho ukuthi lona esibona naye babhadisa siyezwa abantu babalekela bagijimela kuJesu manje kukanjani? Uthi uJohane nasi uthi uma umhlobo kamyeni esezwa ngephimbo lokuthi umyeni useseduze. Hallelujah. Uthi injabulo yakhe iyagcwala. Praise God. Thank you Jesus. Uthi injabulo kamhlobo kamyeni ibe siyagcwala ngoba sawuyezwa ukuthi umyeni useseduze. Praise God. Awusukele imadoda sendiselwe edodeni. Sihamba nomhlobo umoya wenu. Umoya wenu uhamba nathi.
inceku ka-Abraham ithatha lo mfazi uthatha uRebeka isiza naye u-Isaac imlethe ekhaya ku-Abraham. Sizwa kuthiwa baphuma ibutho bathi abakubo abakoRebeka anti uRebeka ubutho wakhe ngulabani emazi ulabani. Yes, uthi-ke ulabani uthi-ke siyakukhulula dadewethu nesibusiso hamba naso ngokuba uyawuba umnina noma umama wama-thousands and thousands of souls. Yabana uthi siyakukhulula hamba uma bemkhulula-ke bamhambisa lebule lento noma iviyo labantu hamba yini indaba bafuna ukumprotecta nje. Haleluya, bafuna ukumprotecta. Yes, ukhona u-interlude, ukhona umoya ongcwele uhamba naye noma-ke lencebo kodwa kunabanye ahamba naye. Haleluya, sengathithi yileso sikhathi afuna uprotectwe khona. Yabona lesikhathi obuso sokusindisiwe, you have to be protected and ukhona umoya ongcwele, the divine protection, the mighty God. Ukhona namandla uyakwazi ukuthi avikele ngamandla kamoya ongcwele. Uyakwazi ukuthi avikele. Kumele uJesu athi onginike bona Nkosi basesandleni sami isitha ngeke sibafihle. Yini isigaba umoya ongcwele baphethe baphethe umoya ongcwele baphethe umoya ophunyuke basesandleni sikamoya ongcwele. Haleluya, ngasema nje manje uma uhamba utshela ukuthi hayi ngi-engage, yabona ngi-engage, yabona ukuyibona intombi mayifakwe ngi-engage noma ibingelela nayo yabona esasisebenzisi lesi sisebenzisa lesesinani esinembili ngifuna ukubonisa insizweni ukuthi ayisalani selikhohlwa khona sethathile. Haleluya, hamba nomoya ongcwele, hamba nomoya ongcwele. Ibhayibheli lithi sifakwe iriya, yikho usibona ezinye izinto singasaziyo, yikho ubona eminye imicimbi sesingasayihambi. Yini indaba? Sethenjisiwe sinenye indoda, sesehlukana naleya ndoda endala, sesihamba nenye indoda. Haleluya, silindele yona. Haleluya, sengathi ungahlala nje uyipolishi uyilungisa ngokuyeza leyo. Praise God. Ungalingisi iy'ntombi eziyishumi noma ey'hlanu ezaba yisiwula zakhohlwa ukuthi kumele ziyilungiselele zihlale ziyipolisha kwenyane uyeza. Haleluya, kwenyane uyeza. Praise God.